my reason not to fear. Izathu ezingenza ngingesabi. Tshela umakhelwane uma esekhathalele le subject uthi awukakhathazwa yilutho kwakwabona lutho wena. Mthethe malibonge lekhaya sekama lenkosi. Amen. Malibonge liphinde dunyise igama lika Jesu. Iqiniso ngeke sikwazi ukulibalekela abathandekayo elokuthi siphila esikhathini se revival. Kupreparewa ibandla for ukubuya kwenkosi yethu Jesu. Noma silapha kwa soul winning simemezela into ethi abantu abaphenduke ezweni sithi phendukani bo nimamukela uJesu ngoba uJesu uyabuya masinyane. Ebandleni sithi nje qoqa zonke izinto ezizodingeka, fulfill your assignment. Lo kade wayithembisa useduze ukubuya. Amen ukhona. Isizini noma era esikuyona sisesikhathini sokupreparewa kwebandla, sanctification a period. Ila ibandla lingcwelisiswa khona, umakoti eyolisiswa elungiselelwa umyeni. Ngiyaphinda futhi bazalwane bami, Nkosi yangiphumusa ukuba nesineke sokuyiphinda into. Noma yini inkosi ezothi yenze manje ingoba izobe idingeka makubuya uJesu. Noma yini azothi yeke manje ungayenzi ingoba izobe ingadingeki makubuya uJesu. Khola azatha. Insuku ze-entertainment iphelile. Akuzona insuku zokuxukuza abazalwane manje. Angisho in terms of praising God. No. All on a praise nje umseyingane. We feel okay, must jive, must get up before the Lord. Amen. Futhi asikagidi ngendlela esisafuna ukugida. Sazogida strong nikhona bathandeka. But I'm talking about entertaining abantu ukunyakazisa imizwa yabo. Sinobaba umnguni bathandekayo, my son sisuka naye Richards Bay bathandekayo. Uyena driver namhlanje. Amen bathandekayo. Thank you so much. Mnguni omkhulu. Amen. Amadoda angiphethe ngapha kwaZulu egameni kaJesu. Uthinta mina maye kuwe nangapha khona amadoda namabafazane nabesilangana abangiphethe. Uthinta mina maye kwini. Amen. We praise God for your life ngoni. Thank you. Ngisathi ke bathandeka kuzona insuku zokunyakazisa imizwa yabantu manje. Siqamba amanga, sikhulume yonke nesenze ukuthi abantu bajabule, ngisho ngajabulisi, sibakhalise nangesikhathi sokujabula. Isikhathi sokuba manje sihlile ukudla okudingakalayo ngesikhathi sakho. Uma umoya engcwele happy sikusho, uma engekho happy sisho. Ngoba uNkulunkulu uyalishape ibandla nithuleleni kodwa wazana. uNkulunkulu uyaqoqa manje, uqoqa insali ezokhalelwa yicilongo ilizwe. Unfortunately icilongo lokuqala elizokhala lizwiwa yibo bonke. Abanye ngeke balizwe. Manje ke si prepare umoya engcwele usemsebenzini including ourselves nathi njengoba sishumayela. Hayi sipholile sibhala u4. No, nathi sibhizi siyayisebenza impilo yethu with ngawonke amandla. Ngoba sithi sinikhonza sibe nathi sifunda siyothola ithuba naNkulunkulu asikhonza. Akuzona insuku zeingadla lezi. Insuku zabantwana bakaNkulunkulu. Sikhathele ukushunyayezwa abantu ngama gifts kodwa bengaziselwe embusweni. Awena kuseyisidala lokho sathuswa izambulo ezistrong. Awubheki life yomuntu. Uzomuka nomfulu ungabonanga nikhona nibazana. Asihamba ngogadazela mayizila khatasha manje kuphela. Siyacheck ukuthi ubani yena lo sigadalezezayo mayizila khatasha. Ngoba abantu bayikopeli lento yethu bayisho nje obinjalo ngathi yiyo. Usubona nge-lifestyle nje. Kodwa yazi ngizophuma ngizovela ngigijima indlu yonke nikhona nibathanda ka. Nikhona bazalwane bami. Uthi uJesu niyobabona ngeyithelo zabo, fruits. Wathi bamahlaba hayi ngama-suits, ngama-fruits. Kodwa ngasho nobabona ngama-suits nikhona nibathanda ka. So God must help us sibambeke lezi zinto esizifundisa ngasekugcineni.
More than that, church, sishilo sathi kumako ezinye zezinto uNkulunkulu azenzayo to prepare the church. Isitas noma ngathi isitha kuphela ngizothi enye inselele ezinkulu ibandla libhekane nazo libhekane nempi ye spiritual breakdown. La khona ibandla khona isitha silwe nalo kakhulukazi kumoya. La oppressor ibandla spiritual, la khululeka ibandla social, la khululeka ibandla in terms of multiplication. Banda abantu bajabulelana abantu ngokubuhlobo, ubuhlobo bakhandeka kodwa base beyacindezelwa emoyeni. As a result kukhona izinto zakomoya nezipho ezikhulunywe yizwi lenkosi engabonakala ebandleni, noma ibandla likhonza alisakhonzani ngezipho, because isitha sifike sihamba siyovala umpompi wama spiritual gifts. Then slowly but surely, nizwile? Okay. Slowly but surely saphenduka saba i-religion, saba isonto, saba inkolo. Kanti ivangeli lika Jesu into eyenza lihluke kwamanye amavangeli amandla. If this gospel, hey my daughter, if this gospel ingasenawa amandla isiyafana nezinye inkolo. Sekuyi organization nje inqunquthele yabantu abavumelana ukuthi uJesu uyinkosi kodwa amandla akhe awekho. Ayinithule nonke la inkosi leyazi. Webazalwane asihlanganelanga la ukuzovumelana ukuthi uJesu uyinkosi, asihlanganyelanga la ngoba sisho into ecishe ethi ayifane, sihlanganiswa amandla. If power is no longer there, then bathandaka igospel istripiwe. Manje ke ukuze amandla manifeste bekufanele ukuthi ibandla libe active spiritual. Uma kuyovalwa loya mthombo wakwa spiritual world, isitha sifuna ukuthi ibandla likhonze kodwa kube inhlanganyelo nje yomphakathi engenama results. Uma isitha sesilwa nama results ebandleni siyamba siyovala umthombo ne freedom nenkululeko yebandla spiritual. Nithatha leyithi lento ngiyazi ukuthi ngiphinda kanini nicabanga ukuthi ngoba ngiphelele umyalezo. But uma ibandla likhululekile kwamanye ama aspect la cindezelwa emoyeni akulona ibandla. Singabantu bakomoya. Singabantu bakamoya. Singabantu bakamoya. Singabantu bakamoya. Singabantu bakamoya. That's why abalaba babehlakaniphile bebeqamba ibandla leli balibize ngama Pentecostal churches or charismatic churches, because ibandla likaNkulunkulu balaziwa kakhulu ngamandla kaMoya eNgcwele. Uma kuvaleka lo mthombo bazalwana bami, uSathane uzama ukulwa nokuqhuma kwerevival. Hence kunama areas in your life awayeka ayakhululeka kuba khona awacindezelayo. Phakathi kwalwa nawo in your life, buku ukuthi uattack kangakanani, ulwa kangakanani uSathane nemthandazo yakho. Do you know ukuthi umthandazo yini? Umthandazo ilada, iflight ogibela ngayo umoya kwalika moya. Umthandazo ipassword ongena ngayo kwi spiritual realm.
uma ethi usathana ungathandazi usuke efuna uphelele kule realm ya physical, ungakwazi ukuaccessa izwe la komoya. Engizophuma ngejubane la, yazi ngizongifica ngendlela nesamba nani khona nibathandekanga. Ulwa nezinto ezifana nemthandazo, alwe nezinto ezifana nokuthi ibandla li benizwa ngathi right. Okay, ulwa nezinto, thank you. Ulwa nezinto ezifana nokufundwa kwebandla, ibandla li-commit in the study and reading or whatsoever, listening, noma kungaba ukulidla izwi likaNkulunkulu. Singafunda zonke izinto size siyiqede, kodwa makuziwa kwi-chapter A1 yezwi kube ne-struggle. Do you know why? Ingoba izwi likaNkulunkulu liphethe your true identity. And number 2, izwi likaNkulunkulu lizokunikeza imvelo, inature kaNkulunkulu omkhonzayo. Ngoba inature kaThixo ila ezweni lakhe. Umuntu wezwi uyazalwa, uphunyelwa imbewu kaNkulunkulu. So kunama areas ke maningi nje, so many things, ngicela ungayingeni kukho konke. Kuneyindawanyana usathana alwa nazo, afake lento ethiwa roadblock. Athi vimbana livimbeni la ibandla, because ulwana lento ethiwa freedom, inkululeko, liberty yebandla. Phakathi kwezinye izinto ayisebenzisile, usebenziseke esikhuluma ngakho namanje, umoya wefiye. Umoya wefiye uchaziwe kuleli sonto, kodwa futhi asikho isizathu sokungawuchazi. Umoya wefiye ukwesaba enye yama strongholds are dangerous. Usathana ama instruments nama tools usathana wasebenzisile to oppress the church. Uma umphunyukile wathandaza, usathana uzothumela ifiye ukuthi amandla omthandazo angamanifest, because usathana akasaba ukuthi uthandazile, usaba ama results okuthandaza. That's why azita badala atasiya. That's why isandelwa abantu abathandaza njalo bengenzi lutho mabeqeda ukuthandaza. Yini enza uthandaza ungenzi lutho? Ingenxa ukuthi uma usuqedile ukwathola amandla ifika ingene phakathi kwakho ne demonstration of power. That's why ungazizila ngoDisemba uzokushaya uJanuary, ngoJanuary uzokushaya uDisemba, provided ungeze ukwenza lutho ngawamandla walodayo akunankinga. Mulodi isibhamu ungadubuli uyacisha ufane nongenaso. Wawezwa amandla wangezwa lutho uthi ngizwa amandla kodwa ungawa exercise ndawo. Phakathi kwakho namandla, phakathi kwakho nemthandazo kukhona ifiye, ngoba ifiye ithi mawusuthandazile kwakho into equbuka kuwe ethi share ubufakazi ngomunye umuntu ngoJesu. Ifiye ke iphakama lapho ke yenzela uthandazo uzuphole ubuyoqala phansi uthandaza ibandla dlala loginqa igonqo. And 2 things that Jesus did perfect. Akenzanga lutho engathandazanga. Shona thana akenzanga lutho engathandazanga. Asiphindani futhi. Shuthi uJesu wayengenzi lutho engenze njani bathandekayo. Okunye kwesibili ke cishe ukuthi akufana ntakufani ngqo. Lalela futhi kanti uJesu wayengathandazi mase ngenzi lutho. Shona ukuthi uJesu wayengathandazi mase ngenzi lutho. That's a key thing. Iproblem ekhona ebandleni, ibandla kuyenzeka lifuna ukwenza lingathandazile, amandla angaveli, or else lithandaze mase lingenzi lutho. Uma ube careless wazama ukwenza something ungathandazi, usuku exposed, uyazi usathana ama results awekho ngoba awu-uploadile awu-downloadile amandla. But uma wenzika udownload amandla uzomeke ithini lokuthi iba namandla amaningi kodwa ungenzi lutho ngawo. I wish I'm preaching. Manje kufuneka ke bathandekayo uNkulunkulu asilekelele kule season, kodwa nikhona bathandekayo. Sigabule lamagoda siwise lezi inqaba ezimaphambi kwebandla ukuze ibandla ligcwaliswe ngamandla, mase mvakalo amandla ebandla achanelwe ukuba sebenze endaweni efanele. Asikwazi bazalwane ngawuze crack indonga sibe namandla amaningi avalele ndawonye kodwa anga exercise wandawo.
abantu bafa abantu ngaphandle ibandla linepower. Lamandla hlupha wena uzogiye uhambe wedwa uthi ngizwe enye into ngase uyishare lento oyizwayo uyishare nongenayo impilo iyashintsha yomuntu. That's why sometimes you say ayikhulule kanje siyahlela eThekwini uzoyisholo nini? Zayisholo nini? Once kwalunga nje lokho sesekuhlelayo uzoyisholo. Asetshenzwa la ikhala umuntu ozolokho hayi ehlela endlini hayi no. I closed the church and everything. Valani kanti qoqani lezi zinto osifuna uzosithola hambani phandle. So exercise amandla. Ngoba mase nihlele endlini ba comfortable so sithukane sodwa sixabana. Wake wahletshwa umuntu okade eqeda ukuyothandaza. Ukuhleba ngepower uphuma ku 40 days mase yahleba my uvela ukuthi hamba nje oyibulala uhletshwa yazini uexercise amandla channeliwe lamandla afaka endaweni wrong. Kodwa we are here to channel the power so that amandla sebenze to fight the enemy. Uhletshwa umuntu ephuma ku 40 uzwe enye into. So phakathi kwezinto ke ifike ke ima between the assignment, ima phakathi kweassignment nomuntu. Mase kufanele ukuthi umuntu enze into uNkulunkulu amplanele yona iphakame ke ifike. So ifike ingamanye ama instruments are dangerous asetshenziswa uSathane to disturb the move of God. Somebody say amen. Ngibona ngiyithela ngamanzi nje uba ngibalekela ukuthi ngingabi tempted kwi-introduction because ngifuna siqhubekeni this time. Then ke sasesithi awukwazi ungesabi ungenasi isizathu esikwenza ungesabi. Uma engakutshelile umuntu ukuthi ungesabi ngani kungenzeka uqhubeke usabe. Kodwa ngenxa ukuthi ushodelwa ama reasons akwenza ukuthi ungesabi. Ungayithuka ususaba kanti izathu zongesabi ziningi zinamandla kunalento oyisabayo. Malibonge igama lenkosi. Last week sikhulume bathandekayo ngezinto ezibalulekile ezisenza singesabi. Phakathi kwazo bathandekayo sifunde izwi encwadini yamaHubo 27 verse 1. Benikhona lifake phela manje. Funda mntaka Jesu. uJehova ungukukhanya kwami. Sathi ezinye zezizathu ezisenze singesabi uJehova uyini ubani bathandekayo uyini ubani? Yes, uJehova ukukhanya kwami. The Lord is my light. Yes. Nensindiso yami. And number 2 said the Lord is my salvation. Ilento esenza singesabi ngoba uJehova kodwa nithulele nje. Yini konje senza singasabi bazalwane bami? uJehova ukukhanya kwami. Mase lithi iBhayibheli ngokuba uJehova futhi uyini ubani bathandekayo uyinsindiso yami. Angifuni ukuthi uyini ngezizigaba igama engekho right. Yes, uJehova ubani futhi bathandekayo ukukhanya kwami. Ngikhona bathandekayo mase eba futhi insindiso yami. Yes, mase lithini alingeni la. Yes, come. Ngizakwesaba bani na? Lithi iBhayibheli ke the Lord is my light and my salvation. Mase lithi whom shall I fear? Malibonga liphinde dunyise igama lenkosi. Ngezinye indlela bathandekayo uma uJehova ukukhanya kwami, uJehova eyinsindiso yami, anginaso isizathu sokwesaba. And nakhona kusetshenziswa igama lika whom. Benikhona last week? Yes, le lapha ngiyathanda akushuthi ngiyakwesaba ntoni na no. Toward this time whom. Ngoba kuyenzeka uSathana asebenzise abantu abathile to intimidate you. Abanye abantu babanjwe abanye abantu ungayenzi into uNkulunkulu athi abayenze.
mangithi nje manje do something athi ngiyesaba abantwini abangaka. So uyabona you need to overcome fear of men. Khona ukwesaba izimo, khona ukwesaba abantu. Fanele ke lezi zinto zombili udile nefear kuzo. Ungesabi izinto uphinde usabe nabantu. Amen. Khata alahazia. Nikhona abathanda ka. Kunama strongholds kunama principalities aqasha kubantu. Uthi uyafika nje endaweni ethize ngafundisa khona la ekhaya ngathi awukakazeni ukuthi uma kungena abantu abathile ngaphambili kukhonto yenzayo ugcina uzudideke uzusabe nanokuthi uzukhohlwa na yonke ukuthi uyabona ukuthi overcomewa iatmosphere yabo mabefika bafike bakudominate emva lokho bakwenza ube small uzusabe ngisho ukwenza into good kuyo ngenxa yepresence yabo. Khona abantu athi babefika bakwenze ungabusakwazi ukwenza into okade ukuyenza mabe ngakafiki. Kodwa mabaphuma ukhululeke usuyabona ukuthi bathwele into okuzofana ukuthi uyisebenze ukuthi into yakhe ibe ngamandla phekwabo. Komuntu ongangena kale endlini uma uyingane ushintshe into oyishoyo aphume uqhubeke nayo. Usuyambona ukuthi meke wafika uyakudominate. Kungaba opposite kingdom ngawumthakati ngaba umuntu okuyi authority nithuleleni bazalwane. Ngaba umuntu osegunyeni khona abanye abantu abasemagunyeni kodwa ubona ukuthi mabefika bakwenza wena ungabi lutho mase kulunge yonke into sizokwazi ukuthi noma kuthiwa khona abantu phambi kwakho into eshiwo uNkulunkulu uyikhulume. We are here to raise Omikaya. Ungitshela umakhelwane hlala ngathi kusenkonzweni, tshela umakhelwane hlala ngathi kusenkonzweni. Kube sathi kusenkonzweni mawuhleli khona nibathanda. Ngizoletha uYMM la ngiyabona. YMM uyakwazi ukwenza abantu nje. Yeah. Listen. Khona abantu angathi mabefika ubonthi bafika nento ngaba either ngawu umthakathi kungaba umuntu okuyi authority. Ubonthi mase kufike bona emva kwalokho you feel small but sizo raiser Omikaya. Umikaya inkosi uAhab ibiza abaprofeti iyophuma impi. Lithi iBhayibheli uma kuyophunywa empini lithi izwi lenkosi wabiza abaprofeti bakhe bonke ababekhona ebuza ukuthi njoba siyokulwa manje ngizofike ngiwine enqobeni lapha noma ngeke sinqobe na abaprofeti bathi abanye uJehova uzokuba nawe abuye nawe uNkulunkulu uzokwenza izinto ezinkulu nawe staff. Kanti kwakade kubanjwe imeeting ezulwini kuthiwa ubani esiyakumthuma ukuba asihengele uAhab na. Kwavuka umoya lithi iBhayibheli wacinga wangatholakala kwaqhamuka umoya odukisayo ngoba njalo ezulwini uyomangala kwaqhamuka umoya odukisayo wama phambi kaJehova ophilayo umoya ongcolile wathi hey mina ngakwazi ukwenza uJehova ukwahle wena usho kanje uJehova ekhuluma nomoya kodwa nithuleleni bathandaka wathi mina ngakwazi ukwenza wathi hayi kahle ndoda usho kanjani usoyenza njani lento wathi ilula lento ngizohamba mina njengoba ngumoya wamanga nje ngiyongena kubaprofeti mase ngenza abaprofeti basho into ongayishongo wathi uJehova okay une point hamba ke uyongena kubaprofeti kodwa nithuleleni bathandaka. Uma kuzophunywa impi uAhab uthi uzophuma bathi yebo sibona uJehova ehamba nawe enqoba ngawe ephinde ubuya. Lithi iBhayibheli ngithuleleni bathandakani wabuza uAhab wathi abasekho yini okwabuza uJehoshaphat wathi akasekho yini omunye umprofeti kaNkulunkulu okhona la. Kwaphendula uAhab yena wathi ayukhona igama lakhe uMikhaya ukuthi ke yena uhlupha ngento eyi1 akaprofeti okuright ngami. uMikhaya uthi noma ngiphambi kwenkosi kodwa nithuleleni noma ngiphambi kwenkosi noma ngiphambi kwamaprince namaprincess uthi kuphila kaJehova lokho kusho uNkulunkulu ngisho khona. Lithi iBhayibheli wathi uJehoshaphat hayi ngeke kulunge akabizwe naye sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ngaye.
kwaphuma i7 kaAhab yayonokha kwamprofeti baba uyacela kale phale sithini point no ubizwa inkosi ngathi ne message ayifuna ukuyibuza kuwe yayisihamba nale ndoda mayihamba nayo ithi yes ngiphuma kuyo le meeting bhuti uthi thini into yakho uthi lalelana sebe prophethe bonke abaprofeti abakhona bathi inkosi ba prophetha positive yamcela lo bhuti yathi bhuti ngiyacela nawe mawufika phambi kwenkosi ngicela uprofet into positive hamba ufukusha uthi inkosi izonqoba la iyakhona wayisethe uMikhaya esahamba nalo wathi kuphila kaJehova ilili besithi baya wathi kuphila kaJehova engimaphambi kwakhe njalo lokhu uNkulunkulu athi ngokusho niyokusho khona noma ngiphambi kaAhab noma ngiphambi kwabaprofeti noma sebeprofeti labanye wathi lokhu uJehova athi angusho niyokusho khona. God is raising the generation of Micaiah abantu abangezukusaba noma kuma president bathi lokhu uJehova akushoyo niyakusho khona noma kuma abaprofeti bamanga lokhu uJehova akushoyo niyakusho khona abantu abangawukhela umshini. They don't take bribe. They don't take bribe. They don't take bribe. God is raising the Micaiah. Abanye bangamantombazana amancane athatheka kancane kodwa ayophakama phambi kwamakhosi athi uJehova useshilo bathi thus says the Lord, thus says the Lord. Abantu be-entertainment baphelelwe isikhathi manje. This is the generation of giants. This is the generation of giants. And this is the season of giants. Abantu be-entertainment nthuleleni. Abantu be-entertainment baphelelwe isikhathi. God is raising sons and daughters aba fearless, abantu aba bold, abantu who can stand for truth, suffer for truth and die for truth. Stand for truth, suffer for truth and die for truth. Stand for truth, suffer for truth and die for truth. Stand for truth, suffer for truth and die for truth. Stand for truth, suffer for truth and die for truth. Mali sister mphandwini as long as uyiqiniso. Mali sister emphandwini weingonyama as long as uyiqiniso. Noma siyathandweni somlilo as long as uyiqiniso. So God must operate the church and forget theater. I keep it this skaka, this cancer of fear. Because God wants to raise the Micaiah generation. People who are fearless. Abantu abanganqeni ukuma nezwi. Yazi ngangcono khona ngishumayela khona. Abantu abanganqeni ukuma nezwi. Angisho abantu aba-rebellious. Angisho iwengu mina abantu abahlaza. Ngisho abantu abamanezwi. Angizopromote ube rude, ngizopromote imana nezwe. Abazomanezwe. Uthi uPaulos noma ngavuka omunyeke azonishumayeza okunye okuhlukile ngekho sekushoyo. Ngithanda le point ayishoyo uthi noma sekuyimina. Uthi noma ngayimi noma ngayingelosi. Uthi noma ngafika ingelosi ifaka amaphiko izoshumayela okuhlukile unakho senifundise khona. Uthi mayibhubhe. So that level enye mangandezi enye into umoya ingcwele afuna ukuyiqhumisa ebandleni afuna ukuyilungisa is this spirit of fear. Anazi bazalwane ukuthi umpostoli why ebelesela into kangaka. If fear iyenza irevival yaba kuyipause. Hayi ukuthi ayikho kufaka upause. Otherwise God is up to something.
but ipause ifakwe umoya wefear. Uma ingakavuki generation ebold, still so bese waste ama resources because into ezinkulu kaNkulunkulu zohlala ngaphansi kwembhede. Great weapons. Abantu besaba uku-exercise. So fear ke is one of those things. Oh God, help me. Sesothandaza. So now we need to have ukubamba ama reasons asenza singesabi, ngisho ukwedlula kwesaba. Malibonge liphinde diyonise igama lenkosi. Enye into eyenza ube namandla phela ngokusaba, ukwazi izathu zongesabi. Angani noma ngizoba right ngalento kodwa ngizozama nje ukuthi ngiyifake. Mina ngi right ngani nankinga. Some of us bakhule phansi kwamakhaya abekhonza amadlozi. Nasene ba innocent kangama. Bakhule phansi kwamakhaya abekhonza amadlozi. Bayawazi ama-laws. Abanye they are much more better than myself. Bayawazi ama-laws nemqathango yokukhonza idlozi. Abanye mhlabe introduce uKristu kubo. Enye ama reasons abamakhulu ayenza badelaya ukusindiswa ngesikhathi ababezodelaya ngaso. Babecabanga ukuthi hey, ukhona yini umuntu ongakwazi ukuphula imithetho yasemadlozini asurvive. Because one oqala ngiyabezwa noma befundisa laba bantu ukuthi abakhulumi kahle ngedlozi, and number 2 abamvezi lo Jesu wabo ehamba nedlozi ndawonye. Kusho ukuthi umuntu osehlangana noJesu walaba abantu kusho ukuthi fanele ahlukane nedlozi. Manje kwake wahlukana kanjani umuntu omnyama ehlukana neabakubo abangasekho wasurvive? Ngoba sithe sincela sa introduce kubo mhla sathulwa kubona kwathiwa nanga kumntwana wenu. So siphaphama sidlala nje, sidlala sineyiphandla noma sithi sivula amehlo isandla sethu sifica isiphandla kusona. Si initiatiwe early. Niyavungazela nginezinto. Si initiate singakazazi akubanga ama choices ethu. Ningizwe kahle bazalwane. Akubanga ama choices ethu. Test phaphama kunentambo esandleni, kunesiphandle esandleni. Masibuza ukuthi mama yini le kwathiwa lalela ke ilento ekugadile nabakini laba abadala, and lento nje obuyila kini la ukuthi ayiqashulwa ayikhishwa yakhula lento singayiqondi saza sayiqonda nathi siyagcina sesi independent sesimngayo by ourselves. Kwase kufika abavangeli noma umvangeli nombane ezoshumayela umi noJesu nje kukhona into esifakile la enye sifakela enye sinqamise ngala uzomemezela ukuthi umuntu ngoJesu yedwa uyaphila. So kufanele ukuthi mangizothatha lo Jesu kalo ngiqashula into engazalwa iboshelwe kimi. Ifear it, what if lo Jesu benginika yena ngiyiqashula ngempela lezi zinto? What if lento engitshelwe ngayo ukuthi mhla ngihlukana nalento iyokwenza? What if iyenzeka ngempela? Ingakho kubiza altar call athi umuntu uyazi ubanjwe yini? What if? Fear of the unknown. Athi hayi no kusasa noma kanjani. Hayi akalali lo muntu ebusuku akalali, uyezwa into yasezulwini imbambe ekusukela ekhanda kuyophuma ezantsi. Kodwa what if? This is what helped you and me. Musana kuba ngcono bafowethu kakhulu. Sibalekele nalabo abasabambeke lapho. Listen, this is what helped us. Immediately sifika kuKristu sathola knowledge. Enkathi sifundiswa ngezwi kungena iqiniso, amanga aya ngokuye iphumela. Ayingeke le demonstration izomosha. Ngicela ukuyikhuluma angizokuyenza, hayi mangayenza izomosha leyo. Izomosha into zangempela.
Ozankabindi sasengishomana nawe wena ongihlohla kakhulu. Uthi chitha mpostoko. Bazalwane, uyabona la kunamanzi amancane. Nisekhona nonke? Ya, izokwenzeka kanje. La bazalwane bami imfundiso le engithola engifica ngingakakholwa ngana Jesu. Yokuthi uma kwayeka into ezithizeni ukuphelile ngawo. Akwesithi nje amanga lawo. Yini le konje? Ayaqala manga uba mhlophe kanje lokho abakhona. Wathi ungaphunguleka manga. Vula phela asithathe lebomvu. Nakho kuzophetha kakhulu. Ay, okay. Vula kanje, vula ngaphezulu. But mana. Oza ke. Iqiniso leli yini? Awukazi ngikhonze bandleni konje. Yini le bathanda ka? Yini konje le? Enye iyindlela uNkulunkulu ayisebenzisayo uma efuna ukwehlula amandla amanga. Ukungawalahla amanga. Tell me. Mali sengaka kuya ngeamount yeqiniso salitholile. Leli liyakwazi ukuyekisa uA likuyekisa uB kodwa uC no D usakubambile still. Ngoba yilo lona iqiniso ukuthi lingene kancane. Kodwa dama uqhubeka uzeda khona. Yazi dama uqhubeka uzeda khona. Usiyabona akusafani nayizolo nithulelene noma ngiyashumayela. Uyabona akufani nangenyanga edlule. Uyabona kuya ngokuya kuyashintsha. Tshela umakhelwane wathi kuya ngokuya kuyashintsha. Somebody say hallelujah. Kanti lalela ke kanti lalela kunje akufani exactly kodwa kusho ukuthi kuqondene lokho kuqondene nohlobo lengagive up izinto ezingakashintshi ngize ndakhona ngibuye ngiye bethi abanye ayisengiright sengishunyayisiwe mina sengiright we uthi lutho mina ngabe iright ngiyabuyela. Ungabona ukuthi kwenzakalani ngoba siyamazi. Uyabona mase kulesi stage awusasabe izinto ukuyiface. Uthi lutho ngiyamazi umhlengi wami. Kodwa nithuleleni bathandekayo. Uyaqala mase kule level ngisekhona bonke bathandekayo. Uyaqala kule level uthi manje uJehova ukhanya kwami nensindiso yami. Uthi ngiyosaba bani? Nithulalani. Somebody say Jesus. Saqeda ujuice kaJesu. Nisekozweni. Khona amanye enye into eyokukhipha emangeni ukuba moya eqinisweni. Enye into eyo remove ifie kuwe ngalesikhathi uwazi amaqiniso ezizathu zongesabi. Uya ngokuya ukhululwa emangeni okwesaba. Bafowethu ngicela nini attention lento lebhalwe la. Le nto akulona izwi kuphela kodwa leyana intambo yokudonsa kwifiye. Uyophuma emgodini wefiye make wazi ukuthi the Lord is my light and my salvation. Usethi ke lo bhalayo whom uDavid obhalala uthi whom shall I fear? Usethi the Lord is the strength of my life and whom shall I be afraid? Nisekhona nibathandekayo. Ubani enethilo okhuluma ukuthi the Lord is my stronghold uthi the fortress
Nikhona nonke nibathandekayo. Lesi sizathu nje soqala sokwazi ukuthi uNkulunkulu uyinsindiso yakho nokukhanya kwakho noJehova uNkulunkulu wakho omkhonzayo uyinqaba yakho yenza uhambele phezulu. Athi uSathane uthembeni uthi uJehova wami ukukhanya kwami. Athi uthembeni athi uJehova uNkulunkulu wami uyinsindiso yami. Athi uthembeni uthi uJehova ngimkhonzayo inqaba. The Lord is my strength and the Lord is my light and my Lord, the Lord is my salvation. Somebody say amen. Sabale ezinye izathu kodwa ngicela sibambeni lesi namhlanje. Ngishijahe kakhulu lesi angiboni ukuzoyeka eshowe. Imoto ngalokho izulu azulela idrobheni nje. Kanti angisiqedelanga lesi sizathu. Then another reason eyokwenza ungesabi lutho. Exodus 23. Ngifuna ukuyitheklisha kwenye angle because njengoba umbona khona ama verse engifuna ukuwajumpa awangesonto elizayo.